Ningalento uma sengenza leyo nto engifuna ukuyenza ngayo intombi. ya. Yebo mkhulu, yebo. Uma ngabe inkulumo ufuna ukuyivala iyavaleka. Uma ngabe yini ufuna ukuyivala ngalo muthi lo uyakwazi ukuyivala into uma ungayifuthi iqhubeka. Okay mkhulu, impande yokuvala le. Impande yokuvala. Yebo, noma ngabe yini ofuna ukuyivala nje mkhulu, njengokuthi mhlambe mkhulu munenkinga mhlambe unesitolo ufuna ukuvala amaselo, unamaselo ahleze ekugqekezela nje wena ngendlela eyodwa ngazo sonke isikhathi. Ufuna ukwavala manje ukuthi hame mkhulu angabe saqhubeka ungayisebenzisa lempande. Yebo mkhulu. Usubhalile iphepha ukuthi ubani nobani ngithi abakhohlwe yimina noma ufakazi kuleli cala ngifuna angaphinde aye eqalile ahlale ekhaya akhohlwe leli cala. Yebo mkhulu. Ngalo muthi ke uthatha ke leli phepha ke osulibhalile igama lalowo muntu lokuthi angaphinde aye eqalile